Sawubona, lalela mfowethu, kuneminyango yakho nje eyovulwa into eyodwa, ukuthi uyathula phambi kukaNkulunkulu, uyamnikeza indawo uNkulunkulu, uyathula bekushaye, uthule bekuhlebe, uthule bekhuluma kabi ngegama lakho, thula nje. Ingako lithi iBhayibheli, nothula nina, mina Jehova ngiyakulwela. Ukuthula mntaka baba kuzala impumelelo. Siphumelele nje safunda ukuthula, besihlebile, besikhuluma kabi, benza zonke izinto abayithandayo, safunda ukuthula. Ukuthula ikona okusibeke la sikhona njenganamhlanje. Ukuthula ikona okusenze sanamandla okwenza konke ngayo uKristu Jesu. Ukuthula kusenze sanotha emqondweni, sanotha enyameni, sanotha kukho konke. Ukuthula nje mntaka baba yiko okwenza kube lula empilweni ukuthi whatever you ask from him bese eyakwenzela. Akakwazi ungakwenzeli mawukuthi wena uzilwela izimpi zakho, kodwa mhla waqala wazilwela wena izimpi zakho, uyahlehla yena. Kodwa nginginike nazi ithiphu, ungabokhuluma kabi ngoNkulunkulu mawuna bangani bakho, ungabokhuluma kabi, uyezwa, ungabokhuluma kabi ngaye, bese wena umkhuluma kahle emthandazweni. Womkhuluma kahle emthandazweni uphinde umkhulume kahle noma usuxoxa nama-friends akho, ngoba uNkulunkulu othikha yonke into ephuma emazweni akho. Nothula nina, mina Jehova ngiyakulwela. Wena kufunze ngabe ukude nempilo manje, phente kushayile i-1 ukuthi phambi kwabantu uyamgxeka, phambi kwakho konke uNkulunkulu umenza kabi. Khuluma kahle ngaye, bese uyathula phambi kwakhe. Uthula izinto zikunetha mntaka baba, uthule. Ngoba naku ukuthula ikona okuzala lento efisayo. Thula phambi kwakhe, uzokwenzela izinto ezinkulu. Kunezimpi engamele uzibe, kumele uzinikele kuyena. Nikela kuye konke. Ingako lithi iBhayibheli, ekhaya likababa kunezinto eziningi, kunendlu yokuthula. Mawuthula phambi kwakhe, uyalifeza iqiniso phambi kwempilo yakho, naye futhi uyafakaza ngawo phambi kwabantu. Ukukholwa nje kuyakwenza ube muhle, ukukholwa nje kuyakwenza uthandeke, ukukholwa nje kuyakwenza ukuthi ngisho kuthiwa unamali, abantu bakubone izifundo nemali. Nginamandla okwenza konke engawuqinisayo. I am Prophet Musa Mdolo. God bless you.